Eyami lento ethi Azikhale ngithule nje ngiyabuka. Uyaqhubeka umbango wetemu lokuthi Azikhale phakathi kwaNgizwe mfamchunu nabaka DS noSimomoza. Ngubengelele bengamukele mbule emakhaya kweSimanzonzo lapho kuthulela khona indaba zamaskandi ehlabahlosile nesuke zifika kusenesikhathi. Mbule emakhaya ke mase kanje isikhathi ngidonsela indaba zokuthi sewukhona ungqubuzana phakathi kwaSimomoza nabaka DS noNgizwe mfamchunu. Uzokhumuleka ukuthi uNgizwe mfamchunu kuleli liviki kade beziwe katolo ukuthi leli temu walisebenzisa abantu basebetapa kwasekusolakala ukuthi naye uNgizwe unesandla ukuthi abantu betape bephinde becekela impahla into yenzeka la eSouth Africa ngonyaka ondlule. Uthe mayiphuma kuleli cala egcine ehlehlisiwe uNgizwe ubese nikela le kwabaka DS noma kubo kwa multi choice lapho eshilo ngempela ukuthi uzofuna uxoxisana nale kampani njengoba le kampani evikini lendlule ikhipha isikhangiso esithi ziyakhala ngeDS. Ngokwangize mfamchunu uthi lento yakhe yokuthi ziyakhala ibizwa ngeinternational property okusho ukuthi lento le eyakhe. Uthi uma sekhona umuntu oyisebenzisa ngokwenzuzo noma efuna ukwenza ibhizinisi kumele akhokhele uNgizwe noma nxephezele uNgizwe ngoba uzothola ama customer ngaleli temu eselidume kanje mase edla imali. Uthe naye uNgizwe ufuna ukuthola ishare yemali eyenziwa abaka DS. Aba DS babe sebehlehlisa lo meeting yakhe abayibambe noNgizwe. Kuthe njalo ke waMaskandi owaziwa ngobhekeni ngamaskandi abantu abaningi bamazi ngoSimomoza ushilo ukuthi uNgizwe akayeke lento yokubanga leli temu ngoba na leli temu akulona elangizwe uthi itemu lakhe leli futhi ngoba ebanga kanje efuna nemali uNgizwe leli temu akulona elakhe ushilo ukuthi lento yokuthi Azikhale kwafika ngaye la kuMaskandi so uNgizwe akayeke ukubanga into akungayazi ubese futhi eseqwashisa isigagayi sefizi masifolo ukuthi asiyeke ukuxhashaza uNgizwe ngokuthi lokhu belwela lento le ushilo ukuthi lo mfana lo akayeke ukulwa izipi akangazazi ngoba lento le elakhe leli temu elithi Azikhale. Mbole emakhaya ke nathi video akehlangana izazi siza umbono ukuthi wena le ndaba ngabe uyibona kanjani. KweSimanzonzo indaba ipheli till next time. Siyabonga. Imi wethu uSimomoza wengizwe ngithi ngizowumisa lo mshado boy ngizowumisa lo mshado. Eyami lento ethi Azikhale ngithule nje ngiyabuka. Ngithi ngizowumisa lo mshado uqhubeka nje wena khululeke boy. Nesiphongo engathi senqama. Ngizowumisa lo mshado leli venda leli. Ngithi ngizowumisa lo mshado boy nobuse ngathi idipoti. Ngithule nje ngithule nguSimomoza angithule ake ningikhuzeleni lokho mfana lokho sikole lokho kunokubisi lokho kuthiwe lokho fees fall must fees where feel must fall ilento man fees fees must fall lo mfana lo uzoshingiswa ikhehle lidala uNgizwe liyamxhumisa limusa ko multi choice ngendaba okungayazi kuhamba kugaxela nakho lento lena ne-English engakho i-English yakho kumaketha ngayo kuzoyimosha nje kungizwe ikhehle lidala ani mkhuzo lo mfana ngazi noma uyamazi ubhekeni lo mfana ngazi noma uyangazi inkosi yami angazi hayi angazi mfana wami ongibuza kule ikhehla lakho lelo ngizwe mina mfana wami wangilinge nje uxamukela indaba ongazazi wena mfana ngihamba umaketha ngale English yakho enhle le hamba umaketha mdidi wakho walinge nje mfana wami ngizele nge-English mina walinge waqambukela mfana indaba ongazazi hamba ugcina ngakho le ko Christmas feel yini lento le ngogcina khona lapho ko fees ntontoni wazo ngey mfana wami ani mkhuze majita lomfo ani ngikhuzeleni yena nani ma mfana wami mina angisisitabani mina namfana angisona nje isitabani mina azongijwayela la mina. Arrested because of the smoking terminology that is used as Azikhale is a terminology that was invented by myself that is very popular to the South African society as well. It is not a problem when anybody can use it and say it, but when you are doing business with it,
then I must be involved. Because now I was surprised when I see billboards all over South Africa and people are multi-choice is using this slogan, and they are also advertising on their television platforms using such a slogan. That is the billion-dollar business according to advertisers, as they know. And then when you use the popular slogan like Azikhale, calling all your clients, all your audience to be glued on your television. Therefore, you are making money. Where is myself? Where is us? We are speaking because we are still going court cases there. Although they totally failed in court to prove that this slogan, it means it's site violence. There's nothing such. They're failing to prove it, and they are still going to fail even when they can reach out. Here in multi-shows, all we wanted, they didn't have an appointment with us when they've come together and sit down and decide to use Azikhale as a terminology for them to attract the audience. They didn't have an appointment with anybody.